Emakhosini ngenza ukuthi uyamukela umkhulu wasemakhosi indaba engixoxa ngofakazi ijaji isiminyo sokugcina. Umfana ozalwa umlungu odla inkobe kanti yena umlungu weplasi. No, ngenza ukuthi umkhulu wasemakhosini la kwaMashu kwakhe emakhaya kwaNongoma kuNtuli. Ngithi ake sichaze la ijazi eliphinki. But before ngilichaze, please do make sure ukuthi wena ofika noqala ukubona ividiyo kamkhulu wasemakhosini uya-subscribe and like and share. Uma ukuthi uwageja inamba uphinde futhi noma washintsha inamba uphinde futhi usubscribe. Ngiyabonga le ngane zakwethu-ke kwabathola ulwazi nabakwazi ukufika inyanga kaDisemba-ke lena. Mina-ke ngizonixolela othanda ukuza kwesami isigodlo uyawufika nje. Hhayi ukuthi nifike ngoba nakho ngivele kaningi la ku-social media noma kunjani. Abafika ngoba nakho bebisiwe noma bazi ukuthi bazeleni esigodlweni sikamkhulu wasemakhosini. Balalele futhi akushona. Uzogeja kulokho, hhayi suke sekungokwakho. Sibambe la ingane zakuthi ijazi eliphinki. Ijazi eliphinki ijazi elikhombisa ubunono noma ijazi lamanono, ijazi ley'ngane, ley'thunywa noma izingelosi noma amadlozi abantwana, iy'ngane ezahamba Nkosi yami zisencane zingakwazi ukuy'khulumela, zingakwazi ukwenza ntontoni, kodwa ijazi eliphinki esho kuthiwa umuntu wayekade ekhulumela kuphela engakothombi, engakolali nomntwana. Ijazi lalawo bantu-ke labo abasuke kanjalo, it's very powerful, linamandla kakhulu. Ijazi ley'thunywa nedlozi lamanzi. Liyaye lisebenze kakhulu uma mbethwe isithunywa sabantwana, kodwa alivamile ngoba baningi abantu othola ukuthi bayasala, ikakhulukazi limbathwa yila bantu abasuke bembathwe izithunywa kakhulu zasemanzini, kakhulu okuyibona abantu abanogcobo olunamandla. Kodwa manje kuyaye kufanele basebenzele kakhulu ingcebo ngoba bona basuke benamandla, kodwa ngithi phela uNkulunkulu uyayibhalansisa lento. Laba abasuke bengenamandla ukusheshisa ingcebo kakhulu. Ingakho la uthola ukuthi baphiwe kancane engathi bafulukundlela kakhulu, basuke benamandla amaningi. Ungabi-ke nomona wena osuke unenselelo esuke inkulu, wenza sure ukuthi uyanamathela phezu kwesimo sempilo namandla akho. Nxa usuwembethe kahle amandla akho nawokunqoba. Ngikhuluma nalabo engibaziyo ukuthi uma bembethe leli jazi banqoba zonke izinto ezishiwo babekele imithi noma babekeleni noma bathunyelwa ini ngoba into ebalulekile ukugeza lo muntu lo ohlala la ngaphakathi kuwena, le khathi la enhliziyweni, bese siyabona nathi Solomon Malokhothi nawe ulalele kahle. Bese njalo bonke labantu abangimbethe emagxalabeni ukuze kuyofika phezulu. Kodwa-ke nangelinye lamalanga kuyawufanele sike sigxile kakhulu kule nto ekuthiwa ama-chakras. Kodwa-ke siyiphathe kahle ngolimi lwesiZulu ngoba kukhona into engiyaye ngiyibuke abantu abangayazi nabaye beyibuke bese iyaphambana. Abanye bafuna ulwazi kakhulu luze libadide, abanye bey'tshela ukuthi sebazi kakhulu kanti sebeyashayisa. Kukhona ulwazi olungafanele lwaziwe abantu abathize, kukhona abantu abaphathisa ulwazi olujulile ukwedlula abanye. Ngenza kwethu kufanele sizisho ukuthi siyahloniphana. Ungafuni ukwazi kwabangoma nokwey'nyanga. Uyazi ugcine osikweni lakho uma uzazi uyisangoma. Ongakolwazi usiko, impilo lwakho nakwezinye zezizwe uma ukuthi uyayolapha bese ulapha bonke abantu abahlukahlukene. Make sure ukuthi uyalwazi. Ungabi njengelulwane, ungabi umantontane endishi. Ngenza kwethu ikanjalo, sibambe lapho iy'ngane umuntu, kodwa awube umuntu okhuleka kakhulu uma umbathwe ithunya zojazi ophinki and futhi bese ulalisa kahle sokunikeze kanjani. Mhla kukhona abantu abathanda ukukhula ngokuyisithunywa nawukulalela izinto, siyobona nokuthi basondele eduze ey'ngane zakwethu. Labo abahambela kude siyabonga, ayikho inkinga, umuntu akahambe ngendlela azi nangolwazi lakhe. Kodwa la engiyaye ngithi iyawobhekana khona, kuyawubhekana ngesikhathi umuntu sesiphila kwi-reality, sesingaphili kuma-dreams. Ngiyaye ngibuke abanye abantu kuphikiswana ngamathopiki. Ake siyiyeke le ndaba yokuthi kuphikiswane ngezinto in order to prove ezinye izinto kwabantu, kodwa asiyibambe ekuthenini ukuthi senza okuyikhona khona, wenze izinto zenzeke, iy'mbono nakho konke kubonakale ngane zakwethu. Hhayi lokhu kukhuluma kakhulu kuze kwende kuze kwedlule.
bamba usiko lwakho, ubambe ijazi lakho uma uvuma. Whether ukuthi uyibhayi lavela ngesikhathi esithize noma ijazi livele ngesikhathi esithize, namathela entweni ekuyiyona. Umoya uhlezi uguquka, umoya uyakwazi uku-adapt-a and survive-a ku-every environment. That's why kuhlezi ngaso sonke isikhathi kwavela ingelosi yaseZiyoni, kwakhona abaprofethi, kodwa emveni kwalokho kukhona abathandazi. Nalo kwalokho ubambe-ke leli jazi eli-pink, ubambe kakhulu emandleni, ukhuleke, ubophe kakhulu leli bhande. Uma ukhuleke kahle uyambona noZimanga, uma ukhuleke kahle uyombona. Sibonge Nkosi yami nalabo Nkosi yami labahadile ukuthi basonzele uma ngabe kungena la ekhathi la ekhaya uma ngabe kuphuma nawe sizobathola nje uma ngabe before kuzoshaya umhla ka-16 bezobona ingelosi kagogo uNozimanga nengelosi kamkhulu Nkosi yami. Bakhona-ke abasebembonile Nkosi yami uNozimanga ingelosi kagogo, kodwa-ke baningi abangakayiboni ingelosi kamkhulu. Ibona abantu esazi ukuthi nathi sambathwa yibona. Kuhle kakhulu, bambalwa futhi abayibonayo. Umuntu ngiyaye ngizwe ngaye esesho siyaye singafuni ukuthi bese sitolika umuntu sitolika ngoba baningi Nkosi yami osomathuba. Nawe uma ukuthi ube nenhlahla sale usunamathela kakhulu, ungabe usujaha kakhulu okuningi, ulalele esizokusho, ulalele nami wakho bese uyabuka. Nifunde Nkosi yami ukufunisisa nokuhlolisisa imimoya, nibhekisise kahle nikwazi kwakhona kuyini ukufuna ukuhlolisisa imimoya. Ngiyathokoza ngani zakwethu. Makhosi amakhulu. Amagundawe, amen. Emagumbini amanonke omhlaba. Inamba kusaseyiyo kamkhulu wathi Makhosi 072 887 1995. Makhosi.